Ngesibhakela sayibuka imhlola. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka ifilimu we. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka inqa. Ubaba ushace ngaphansi nempandla yakhe, ngiyakutshena phela. Ubaba uDlamini ngaphezulu, awu kuyaluza intshebe emkini. Abakhuzi bayahleka, ungazufe jibi. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka inqa. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka imhlola. Ubaba uMajole ngaphansi, awesethwala izandla ejabuluzwe. Lokho ekuthiwa nje bayeke, lokho ekuthiwa nje, awu Nkosi yami. Hawu bhuti wami, welaphi? Hayi manje sekuthanda ukushuba. Thanda ngani? Nasi izinto engifuna ukuthi uzixoxe ngazo. Isibhamu, mina ngihlala lapha nesibhamu. Thatha, izitha zami sezifuna ukukulandela. Zifuna ukungilandela, mina ngihlangana lapha nawe. Uncamani ukufa nokuphila? Phila. Thatha-ke nansi into ezokuvikela. Ayi mina ngihlangene nesibhamu, cela ungiyeke. Uyabona ukuba nosisi abanenkani. Ya bhuti. Hawu ya, indaba. Ngiphathele namhlanje. Usafikile uRose. URose, amazala eyidakhi nje impela. Yona yodwa. Ya, ngithanda misi nje nawe. Sekulula ukuthi ngikwazi ukufunela ngayo. Ngeke ziphele iy'nkinga la, saphathana nezibhamu. Yeah, mama, mama, yeah. Ulove baba zendlini, angibawume baba zendlini, ungichaza mayisethi mamas, ngiphendule ngithi babas. Wazifihla nje namhlanje. Wanamahloni noma ingwabekho abangani bakho. So Resi, sikhuluma nami noma ukhuluma noseceleni kwakho? Hayi, kanti ngikhuluma nokemva kwakho uma ekhona. Mina libheke emva kwami noma ngibona baba kusimathimeni yini kahle bo la wena. Hayi ntombazane, iyaqala yankulu inkinga. Hey bo, yazi ngiyavivinywa la. Hayi phela, mhlampe phela sebekutshelile abangakini ukuthi bantu siyazama la ukuphoxa. Qale nini? Kanti-ke ngiyaphoxa. Yazini sengifundisile, yazi ngoba iwena lo qophayo, mina ngiyakutshela okheshi. And yabo lo ngaku-provela within a minute nje ukuthi asisabani. Unabangani bakho bengekho. Hayi ukuthi bandla sinami ngiyasaba. Hayi mhlawumbe ngangihamba lapho ngangingakusabi. Hayi namanje nje sisi. Kanti-ke asikho isidingo sokuthi ngikushaye. Yabo inkinga ukuthi laphi la fanele ngikulwe, in other words ngikuhlule. Hey nawe usuyakwazi bandla ukuthi nje ukukhuluma. Awuhlulwa yini lapha? Mhlawumbe awusangwana ukuthela amanzi. Asisikahle bo, yehlisa. Sekutshelile ensukwini. Kanti-ke asikho isidingo sokuthi ngize ngitshele, because sengizibonile. Phela mina ngibala amazinyo, angifani nawe. And-ke i-reason yokuthi ngithule laya ngoba ngangasiboni isidingo sokuthi nje ngile ngiphafa ukuze nginikise umlomo wami ngenxa nje yabantu engingenandaba nabo. Yours, ciao. Mngani, u-right ngale nto eyayenzeka kuwena? Hayi mngani, ngi-right, hayi laba bantu bayasabisa. Ekufanele ngoba laba bantu ave beyingozi. Mngani, ngalela langa ngathi ngangithi ngizofa. Ncese mngani, konke kuzolunga kodwa. Sithembe. Umasaladi. Ah, ngakusiza ngani namhlanje? Mngani nami, ongisize phela. Awusesiyabangani manje. Okay, ongifundise ukuphatha isibhamu. Yibo, udakiwe-ke wena. Hawu yini manje, ngiyakucela mngani. Yibo, kanti u-serious yini ngale nto eshoyo? Ya, ngi-serious. Yize ngikusize, yini ndaba, kwenzeke njani? Sazalwane nayo yazazi zizibekile phansi. Ya, kona uqinisile. Okay, uyavuma-ke, soqalaphi? Ke sesifikile la sisipha. Hayi, iyasinda le nto. Oh, konje uyaqala ukusiphatha. Manje sosuthatheki. Yasibona-ke lesiya sihlahla lesiya. Edubula sona. Yo, yasinda le nto, yazi ngalapho sizibuhlungu. Okay, uthe ufuna kufunda isidubula wena ungalowo mosha isikhathi. Yo, msindo le nto. Heke ngoba uyakuhlula sobuya. Ehlisa amaphaphu zange sizodubula. Ngiyathemba kubalulekile into ongibizele yona. Serious, umuntu engibiza nawe uRyan, hayi yena. Qala ngijoli kabi, ngiseniyo man. Mina kuphela ngizoxolisa lento engayona. Ngiyaxolela ukuthi wangikhomba ngesibhamu. Mfethu, ngiyabonga. Dinga usizo lakho mfethu. Isigebengu. Ngisho ba ubangafuni ukuba isigebengu. Mfethu, angifuni ukuthi sibe isigebengu. Nje usisona. Usisi wami ngimthanda kabi, angifuni ukuthi agene ey'nkingeni. Ibalulekile. Sobabili singaba izigebengu, usisi uma egene enkingeni. Mfethu. Yini wafika zoma la? Uba wena. Ngusithelo mina. Yazi angikwazi noma inkabi yaRhino. Ngizwele ukuthi uRhino unenkabi entsha. Ngasho kanjalo kwamanje. Hayibo. Chaza ukuthini vele? Cha, hayi bangiyona. Ngathi usuyivezile. Phela mina ngisona isilima mfana. Ish ish, ngingabhayisi. Funa usizo lwakho la. Oh madoda, nikahle. Sho ndoda, usihlasele ngani namhlanje? Kahle kahle we madoda, ngizonitshela ukuthi uRhino usenenkabi entsha. Noma bangaletha inkabi engakanani, thina Qambukele endabeni ongahlangene nazo, thula. Sisakhuluma nebhuda la eceleni, thula. Relaxa. Sokutshela uma sekumele ukhulume sani. Hayi kodwa madoda, uqinisile u-MT. Lento kumele siyazise usizwe ngokukhulu ukuphuthuma lokhu. Ngoba lo mfana lo uRhino uyoze ahlasele kuqala singamlindele nalezi nkabi zabo ezibolile ezibothukile. Madoda, ngizonibona. Ngiyeke. Lalelani la. Amaphoyisa asephezu kwethu. Yes. Yes. Kumele sihlomeni, sihlasele manje. Noma sivele sehliseni. Yebo boss. Ya. Uyangizwa? Manje ke boss, ubanike lo. Lo Sekuyisikhathi ke manje. Unya ulo Rhino kumele aye ngoqanyana. Isikhathi. Hayi, uright, uqinisile mfethu. Okay, akuthini? Samehlukana ngendlela ke manje. Lazi uzohamba ngani. Wena Nhlavu ushonelezi. So sohamba nawe ushonelezi. Ungasabi. Uhambe. Sanibona bafethu. Sho indaba uzengane. Madoda, ngingakambona uMathambo. We besigakamboni. Hayi bo, ukuthi ngiyamazi uMathambo, unekhanda eligqabhayo. Ngambulala usize yedwa. Liyagxabha ikhanda laMathambo. Mina engimaziyo. Pho izonziwa njani lento le? Ayikhona kumele kutshele uboss kodwa madoda sho. Uzisithele ithemba lami. Hola. Sho mfethu. Ya. Sithini? Endoda Rhino ngifuna ukukutshela ukuthi uMathambo ngazuthi lento yokubulala uSizwe uzafuna ukwenza yedwa ngoba vele nekhanda elihle. Wena manje uthatha umuntu engingamazi uzomfaka eqembini lami. Kodwa uyazi ukuthi unekhanda elixabhayo. Yini wena? Hayi phela mina ngangimthemba ngoba ngiyabona ukuthi uSizwe udinga la madoda lawa aney'nto ezithe ukuhlakanipha kanti ngangingaboni ukuthi uzavele abone ukuthi uzazithathela yena uSizwe ambulale yena. Yini wenziwa yini ukuthi usole lokho ukuthi uzosijikela? Cha phela ukuthi ngiyamazi uMathambo uma ngabe sekufikwa kimpi uvele ajikeke abe nekhanda elimnyama. Isukumeleke le ndaba. Angifuni mina eqembini lami. Hayi khululeka ngoza ngizomsukumela uMathambo kungaba ngcono phela. Okay. Angizakubona-ke. Uzisithele ithemba lami.